Siphinde sinibingelele babukele emakhaya. Sinobuholi lapha beTheusa. Esizothi ke njengoba besike sathembisa ukuthi sizoke sibabuze sibabizele eduzane bese bethu kusinikeza kabanzi ngayo iTheusa ukuthi ubani iTheusa lo isebenza kanjani nokuthi ihluke kanjani kwamanye. Njengamanje ke nginomholi oyedwa la eceleni kwami engizotheke sidlana indlebe naye asichazele kabanzi ukuthi ngabe yini le iTheusa. Ngiyabingelela mholi wami. Unjani baba? Siyaphila kakhulu. Ngizocela nje uke uzichaze ababukele emakhaya bakwazi ukuthi ubani lo esikhuluma naye bese siba nemibuzwana nje embalwa esizothi sikuphe yona. Hayi ke ngiyabingelela kakhulu. Igama lami uComrade uKwala, uChewe weTheusa, interim structure, uChewe wesikhashana weTheusa. Cha iTheusa my leaders Teachers and Education Workers Union of South Africa. Now noma iqaleke kanjani ke sabona igebe lokuthi you know what kwi-education sector kunegebe elithile kakhulukazi because kunothisha abaningi uthola ukuthi abanye mhlawumbe abasebenza ema-office abanye abama-security abanye abawo-admin abanye they are not well represented, so sasesakha inqola entsha noma umkhumbo omusha wokuthi you know what ozoba inclusive, ozofaka wonke umuntu oyi-education worker laka education ukuthi naye ameleleke naye imfundo zakhe izwakala, kungathi ukuthi njalo masiphuma kuyolwela othisha kuphela, you understand, but kunabantu abasebenza ema-ofisini amasipala, kunabantu abasebenza o-district, kunabama-security, you understand. So inqola le e-inclusive efaka wonke umuntu ongaphansi kwani kwe-education sector. By wonke umuntu ngibala nabantu abakuma-TVET colleges because nabo siyabafaka because iTheusa imele wonke ama-education employees sezwana. So izaleke kanjani ke iTheusa? Izaleke out of frustration kubantu. It's the same thing lento eyenzeka ku-ANC no-MK ukuthi i-MK izaleke out of frustration yabantu abaphumaphi. i-MK izaleke out of frustration kabantu ade beyini who were previously ANC members, you understand. iTheusa is the very same thing ukuthi nathi as education employees we were frustrated, we wanted to see change, we wanted to see something new, something that will represent us in terms of misrepresenting us whenever mangabe siyithuma ukuthi ihambe yosikhulumela nomqashi, ifike lapha kumqashi, ifike ismisrepresent, ifike isho izinto esingavumelananga ngayo bese iyabuya ize la egroundini isizosoft ikithi hayi comrade sizamile but basenzela ifavor i-percent hayi lingcono is better than nothing, you understand. Whereas thina la phansi sisafarisha because ama-working condition lana phansi anzima ngale ndlela ukuthi even ngisho othisha manje mangabe beyikoleni seba abantu abanjengama-salary collectors, ayisekho le passion lento, you understand, ayisekho because manje ama-working condition lapha they are not conducive enough ukuthi bakwazi ukuthi bathi mangabe beyemsebenzini tap dance to work. Mabefika lapha bafe iy'ngane azibahloniphi and then uhulumeni u-empowerisha iy'ngane kakhulu akhohlwa ukuthi khona othisha and nabo bayabantu nabo njengoba bayabantu nabo banemizwa ababona ama-robot othisha, so nabo bayadinga ukuthi bazwelwe banakekelwe ba-attendwe nabo iy'mfuno zabo. Uyayizwa indaba, uthola ukuthi othisha khona ama-cases nje ey'koleni iy'ngane attack othisha and there's nothing that is happening, but uthisha mangabe ayivikela yena kuvele kufika amaveni awu-19 nehelicopter kuzolandwa lowo thisha loyo ngingobani sekushuthwe nje la evikela khona abashuthi la indaba iqale khona, you understand. So now thina siyiTheusa we want to change the system, the entire system, ukuthi you know what othisha nabo banamalungelo babantu fanele mangabe beyikoleni first and foremost salary increment bazalwane iyonto esiyiphilelayo leyo, asikwazi ukuvuka njalo every day siyocollect ama-peanut lapha ama-working condition anzima laphayana, so we need i-salary increment siyezwana. And iTheusa thina is firm, it's anything above 15% because ama-education employees ama-salary abo aseke nje athi ukuthula nje isikhathi eside. Ngicela mhlawumbe bazongifakazela ozakwethu akathi nje ukuthula nje isikhathi eside manje, and manje njengoba nje sekukhona no-two-pot system, sekukhona no-bella bill, nobody, but that is a topic for another day.
but njengokwamanje njengoba sihlangene la sikwi-meet and greet sizokwazana siyithewusa sibingelelane sixhawulane uya-understanda sazane kangcono ilokhu i-purpose le-event yanamhlanje ukuthi sizokwazana sibingelelane sixhawulane siyithewusa and sithi phambili ngethewusa phambili. No, siyabonga kakhulu ke mholi wami. Ngiyakuzwa indlela oyibeka ngakhona ukuthi uyayichana impela. But ke ngiyabona usukhave nemibuzo eminingi ebengithi ngifuna ukuyibuza. Ngiyabona ukuthi impela cha umholi ngempela lo. Uyafuna ukuthi abe sekhambela nje phambili kweminye imibuzo ukuthi kuphinde ungasayibuzana. But ke kunento engifisa ukuyichecka ukuthi ke siyazi ukuthi ama unions ayasungulwa. Representa abasebenzi. But in the long run uthola i-union isishada nomqashi ingasa representi abantu ebikade isungulelwe ukuba representa. Mhlambe ke nina njengethewusa ikuphi eniqinisekisa kubasebenzi enima representayo ukuthi kusasa anizogcina senishada nani nomqashi senibashiya ngemuva nabo kulezi mehlale sizibona zenzeka. And now lokho mholi, I think it goes back to the integrity and the character of an individual. You understand? Because a moral principle of any union is to represent ama workers and not ukuba sembhedeni nomqashi. But because manje it's very unfortunate ukuthi mangase wena ngikuthathe manje mhlawumbe ngikunikeza isikhundla esithile or mhlawumbe unginike isikhundla esithile sengiyafika lapho angithi ngilambile. You understand? Now ulambile uyafika lapha ya your integrity is compromised. You understand? Manje usuyithola usuthini usu conflict of interest. Awusakwazi ukumela kahle labantu abakuthumela lapha yana. It's the same thing yenza even kuma politician na kuma councillor nani ukuthi siyababeka lapha ya and then egcineni kosuku they compromise. It goes back to integrity nanokuthi umuntu yena ke manje iphoyisa lakhe ngaphakathi ngabe uye unalo iqiniso lokuthi amele abantu abamthumile ngobani akaholelwa iloya muntu akamphumbathisayo lapha njengamanje, but uholelwa yini abantu lana. You understand? Manje ngiyazi ukuthi ngizokwenzela isibonelo i-corruption ngesikwazi mhlambe singazama ukulwa nayo but ngesiqede ngoba nawe mangase manje uthi uyahamba la uvinjwe iphoyisa uzocela ukunegotiate lithi hayi no manje kukanje bese uthi hayi ngicela ukunegotiate. You understand? So iphoyisa ke eline integrity ne character engcono mhlambe lona ngeke likwamukele lokho. You understand? Lizothi no mfowethu uphula umthetho, this is how you should do. Now asisho ukuthi ngoba nakho iphoyisa lona liya compromise and therefore i-sector yonke yamaphoyisa inenkinga inayo inkinga but umuntu onenkinga. And manje thina ezithewusa we will cultivate abantu ababaholi njengoba sihlangana kanje we are scouting, we are seeing ukuthi okay usibanibani since imesh ingakaqali set scheme uzongenaphi kwi-position adlala striker noma abu left back noma abubani. You understand? That is what we are doing. Sibheka in terms of strength and then we cultivate from there moving forward. Ngiyabonga ukuthi ke bengisachecka le ukuthi since ke ama unions aye affiliate nama political parties athize ukuthi ke njengethewusa uma sixoxa nje sikhululeka le ukuthi ngabe imi kanjani ngoba siyabona bakhona oGNU lapha ya akhona namanye ama parties lapha yana nomkhonto futhi siyawubona na ukhona ukuthi ke ithewusa yona njoba iqhamuka imi kanjani ke akusithatha usibeke lapho. Okay, ithewusa lokho kufanele ngikubeke kuze kucace ukuthi ithewusa yaqalwa ama-education workers ade ama-MK members in good standing. So since ke yaqalwa ama-education workers e-MK, you understand? So kweyinkathi indaba ye-affiliation it's confusing because abanye abantu baqhamuka ngaphandle bathi mina ngowala ekhaya. You understand? Athi hayi mina ngisihlobo la ekhaya noma mina ngifuna ukuba isihlobo la ekhaya, but thina siyingane zala ekhaya asikwazi ukuthi sibe ihlobo zala ekhaya sabala ekhaya thina. You understand? So manje mangabe sizwa abantu ngaphandle abanye beqhamuka bethina si-affiliated nethewuso or ne-MK or none. Of course asisho ukuthi mhlambe ba wrong or ba right. You understand? But thina we are just making ourselves ukuthi sibe clear ukuthi thina asikhulumi ngendaba ye-affiliation. Thina saba la ekhaya ngeke uthi thina siyihlobo zala ekhaya saba la ekhaya sona ihlobo zala ekhaya. Asiphumi ngaphandle sizama ukuba isihlobo la sizalelwe la egcekeni thina njoba kutshela ukuthi
MK members who are education workers who started in le movement lomkhumbo omkhulu kangaka wethewusa. You understand? So njoba nje uqalwe MK members into yangaphakathi into yasekhaya angazi ukuthi affiliation mhlawumbe noma mhlawumbe angikwazi ukuyi-understanda but iqhamuka into yala ekhaya. You understand? Cabanga ukuthi kanjalo. No, siyabonga kakhulu. In short nje kuyacaca ukuthi uma ukhuluma ngethewusa ukhuluma ngomkhonto uqobo. Uma ibekwa ngegama eliqojeme nje imi kanjalo. Naku ke engifisa ukuthi mhlawumbe umbuzo wami wokugcina engifisa ukuthi ke ngikubuze. Because since iqalwe MK members it doesn't negate the fact that ukuthi umuntu mangabe yi-IFP noma ephuma kwi-GNU noma eyiNAD noma eyini, you understand, and therefore angeke afile at home lana. You understand? Tina, we are true to the principles of the union. You understand? First, because yonke sizele lana. Uyabo? Besides ipolitics nanani, but we are true to the principles of the union. And the union it mela abasebenzi and ubamele ngeqiniso. You understand? So now wonke umuntu even ngisho uphuma kwinkatha, uphuma kwi-DA, uphuma kwini, mangabeza la kwithewusa, still usekhaya. Because lana we are fighting for interest yabasebenzi bonke eSouth Africa. No, kuyazwakala. Uyabona ukuthi umuntu uyasazi istory sakhe, uyayibeka indaba. No, siyabonga kakhulu ke mholi. Kuyazwakala, ngiyethemba ukuthi nababukeli emakhaya bazothokozela and ongakawugibeli lo mkhumbi, mhlawumbe uzosibona isidingo sokuthi fanele awugibele. Ngoba ke naye enye into kunale cry ekhona esiyitholayo yokudayiswa kwama-post kule ndawa yaka education ukuthi ke nina njengethewusa mhlawumbe ningayinqanda kanjani lesi sihlava esibi ngoba kubonakala engazathi manje leyo kuqasheka kwabasebenzi isihamba ngendlela ethize ekufanele kube khona okuphuma eceleni kwenziwe ukuze ukwazi ukuzithola uqasheka. Mhlawumbe ke ithewusa yisiphi isiqiniseko engasinikeza kuloko ukuthi cha ukuze kukwazi ukuvimbeka lesi sihlava esibonakala singenisile. Now umbuzo wakho muhle kakhulu. But now it goes back to lento esikhuluma ngayo. You understand? Angithi la sifike sakhuluma nge-corruption, sase sakhuluma nge-character yomuntu ne-integrity yomuntu. You understand? So now wena ungibuza ukuthini ukuthi ithewusa izoyiqeda kanjani le corruption leyo kudayiswa kwamaphofu. You understand? Now uma sizovumela ukuthi i-state noma u-Department of Basic Education uthathe wonke ama-powers akhona kwi-SGB as it is stipulated kwi-Bela Bill, because i-Bela Bill it limits ama-powers e-SGB ukuthi determine some of the school policies ayenzeka la ngaphakathi. You understand? So not ukuthi baphuca amandla in its entirety, but somewhere somehow lapha iyaba limit amandla abo. Uyayizwa lento engisho? So now uthola ukuthi ama-powers amaningi because uRamaphosa njoba nje iphase le Bela Bill, although i-full implementation yakhona is in 3 months time, but mangabe ubheka lana uthola ukuthi district director indlela amandla manje sezoba ngakhona kubona. It's very unfortunate, comrade. And Tina siyinyunyana, we want to change that. We want to go back to basics because i-SGB na iyona ebazi abantu bomphakathi, umphakathi i-SGB, and uthisha because usebenzela umphakathi. You understand? So i-SGB iyona eyazi kangcono, not i-state. I-state asazi lutho ngokuthi kwenzekalani la eMlazi, but la eMlazi ama-comrade lawa khona la eMlazi okuyiwona azi ukuthi iziphi izinto ebalekile nekumele si-attende thina siwumphakathi wala eMlazi. So it's very unfortunate ukuthi kunebill elimitha noma ecompromise amandla e-SGB na okuwabantu abamelele umphakathi. Now kuleli point lakho le-corruption ne-character ne-integrity, angeke ngithi mina ngizokwazi ukuthi ngiphendule fully kulona. Let me be honest. You understand? Because i-corruption yonke indawo, and nathi we are trying to fight ngazo zonke indlela. You understand? But i-corruption and anginayo, to be honest, anginayo solution yokuthi this is how you fight corruption. Uyayizwa lento engishoyo? But iya kumuntu, iya kuwena ukuthi wena ke uthinika ama-principles akho ne-character yakho wena. Uyayizwa lento engishoyo? Wena ke mawusutholakala kusasa ukuthi ucompromiseile kokwenzakalani ngawe nge-image yakho,
siyazi ukuthi vele izocompromise i-image enyunyana as a whole, but inyunyana ngabantu, and abantu vele banakho ubuqhophololo. Yeah, that is the honest truth. Yayizwa lento engisho, ngifuna ukuqambela amanga la ngithi hayi sizokwenza ukuthi bengitshele nje iqiniso ukuthi cha, lapho ke nje answer khona ngoba ngizothi ngiyarecruiter njengoba ungi-interview kanje ngithi what the next thing usuyafumbatha nawe kodwa athi ungibuza nge-corruption. Yeah, understand. So yilokho. No, siyabonga kakhulu mholi. Umuntu ahlabele mgaba. Kungakuhle impela siyathemba ukuthi ke kukhona okuzoba right. Okusikufisayo ukuthi ke nani ke ni subscribe kuleli page lethu leKhaya TV2 ukuthi nikwazi ukuzilandela, nizozithola futhi nizibone phakathi la lolu daba esilixoxayo nje nali interview nizoyithola manilandela nje leli page lethu iKhaya TV2. iKhaya TV 2. Siyacela bonke abantu ukuthi balandele i-page leKhaya TV 2. Siyezwana lapho ngaphandle. Wonke umuntu i-page Khaya TV 2, go like, subscribe, share kuze bonke abantu babe well informed, because le media le siyayithanda, yenza umsebenzi omuhle, because lana these type of stories asiwaboni kuma mainstream media. You understand? They are marginalized stories, but they are very important stories umphakathi odinga ukuthi wazi ngazo. And le platform le ngiyabonga bafowethu ngale platform. Ngibonga kakhulu, ngiyabonga no producer wakho. Ngibonga kakhulu bafowethu. But ngiyacela ukuthi sibamsaneni kiwe phambili nomsebenzi wenu nuphushe kakhulu kunakuqala. Siyazi kunama challenges yonke indawo, but nuphushe kakhulu kunakuqala. Abantu they should go and subscribe ku Khaya TV 2. Viva Khaya TV 2, viva! No. Siyabonga kakhulu ke nani balaleli nizizwele ke lapha emakhaya ukuthi nje wenza in honorable thing ukuthi nje subscribe kwi-page ukuze uzithole lezi ezilana zifika zihlaza zinjalo singahloziwe uzithola nje zizwa. So ke nje hlala kulona kwi-page lethu silandele njalo. Siyabonga sobonana sithi gqim mshelele. Thank you very much.